Usaksile yakhe impumelelo ngiyophumula ngifile. Usaksile yakhe impumelelo ngiyophumula ngifile. Vukile awuhluleke khona namhlanje ngasuwile. Vukile awuhluleke khona namhlanje ngasuwile. Usaksile yakhe impumelelo ngiyophumula ngifile. Usaksile yakhe impumelelo ngiyophumula ngifile. Uphile awuhluleke khona namhlanje ngasuwile. Uphile awuhluleke khona namhlanje ngasuwile. Ubomi budinga ungakhompiti, zabalaza uthule du. Your next move ungasibonisi, bathuthi qhubu yakho ilane till each mission accomplished. Makuhluleka izinja, cupha noma umgogo, alikhwithi iphisi, ungabi gwala. Lempili ifuna isocial fele empini. I dream my eyes wide open, ngiphupha ngiphila ngokuphila ngiphupha usuka ithuba. Nespanel wena, konke kusengalunga. Ukuhluleka nako kuyingxenye yempumelelo. Nawe kukhululeka uphinde uzama usunyisa igalelo. Ngeke uqhuzuke umile, akusona isiphetho ngisho uwile uzungayeki. Ukuzama kwakho ngeke ungafunda okuthile uzungayeki. Ukuzama kwakho ngeke ungafunda okuthile. Amahlande nyuwo mtakama yote vele ukukhanya. Awuhambuza ubuye ekhaya. Silapha nje size ngokuzozama, size ngokuzozama. Silapha nje size ngokuzozama. Meke Maxongo akulula ukulala ngamanzi ungazi uzodlani mawuvuka. Mawubuka akuhlangana ukhala ube manzi uncamela ukufa. Kuzolunga qala phansi sikhula ngokufunda ngamaphuthu usanethuba. Phinda uzame ngeke kukusiza ukuthi ukube ngabe vuka uyithathe. Kwazi ba namhlanje ngenzeka kukhanye. Mningi ihlukene imbono, thatha okudingayo wena ozazi kangcono. Thandaza phahla ikhethele inyanga inesonto. Qina idolo bekithemba kuwa zikweleti ihlobo. Siyisithele ezatshalwa ngezibusiso zogogo. Sakhula saqhakaza ikusasa lathembisa ngoba namhlanje lingcono kunezolo. Siyimphumela emihle emva kwezinsongo. Siyilokho esiyokufica phambili nalapha simile siyaqhubeka. Khuleka izithixo zisala nezikhiyi iminyango isazovuleka. Qinisela mase kubhlungu kakhulu sukusuzoyibona imphumela. Imanjalo ngeke bakudonsele emumva bengaphambi kwakho. Ilwa novalo ungazibulala usuyaphela umjaho. Qashula intambo ungaqini ungayiki Amahlande nyuwo